Sibingelela abantu abasha ngegama lika Jesu umsindisi wethu. Siyayibonga Nkosi bangcwele nasenkonzweni yabantu abasha abayigugu kakhulu kithi, abangamandla ethu, abayithemba lethu, abazimbali zethu, abayikho konke. Siyabonga kakhulu bathandekayo ukuba iNkosi senzele umsa sithole nale nkonzo. Asibhekeni izwi lenkosi bangcwele encwadini kaMatthew chapter 21 sifunda amavesi amathathu. Verse 1, 2, and 3. Verse 1, 2, and 3. Matthew chapter 21. It reads thus in my version, verse number 1. As Jesus and the disciples approached Jerusalem, they came to the town Bethphage on the Mount Olives. Jesus sent 2 of his disciples on ahead. Number 2. Go into the village over there, he said. As soon as you enter it, you will see a donkey tied there with its colt beside it. Untie them and bring them to me. Verse number 3, the last one. If anyone asks you, what are you doing? Just say, the Lord needs them. He will immediately let you take them. Amen. Asithandaze sibonge izwi lenkosi. Baba liphilile lingcwele. Liyadala lenzokusha, lenzokade engekho bese kuba khona. Futhi kalisi lingezofeza okuthumele khona. Alibuyele emva lingawenzanga umsebenzi okuthumelele wona. Sibusise inkosi ngalo. Egameni lika Jesu umsindisi wethu. Amen. Sifunda le ndaba bathandekayo kuthiwa njalo ngomkhosi wePhasika ayihlangana onke amaJuda all over the world aye eJerusalem koguthwa lomkhosi njalo ngePhasika. NoJesu ke wayeya kulomkhosi omkhulu. Kuthiwa ke kwavama ukuthi kungene amaqhawe, kungena abanqoba izimpi, bangene ngamahashe empi be-celebrate ukunqoba. NoJesu wayesa ke njengenkosi ekhona wangena ke ngalowo nhlokomo, kodwa kwehlukile okwakhe. Ngizonitshela ukuthi yini le ehlukile ngalokhu kungena kukaJesu. Twabahamba ke njengoba ufunda incwadi kuthiwa bathi sebe approacha iJerusalem kwase kuba nalokho akuthunywa kwabafundi ababili, bathunywa kwathiwa baye emzaneni othize oyidolobha iBethphage. Bawothi emngeneni kwalo base bethola imbongolo iboshwe netholelayo, base beyiqhaqha bayithukulule bese beyiletha kuJesu. uJesu uyazidinga makhona babuzayo basho lokho nje, just say the Lord needs it or needs them. Alibonge igama lenkosi. Ake siphendwe naye imibuzo ke evelayo lapha uma usafunda kumfundo weBhayibheli mawubheka. Umbuzo ovelayo oqala othi ngenkathi uJesu ethuma abafundi bakhe ethi abahambe baye emzaneni othizeni bazofica esangweni imbongolo iboshiwe. Wasingani ukuthi uJesu kuzoba nembongolo eboshiwe na? Impendulo ke ithi wazi ngokuqonda kwakhe kobuNkulunkulu, by his supernatural knowledge. He had divine foresight. He had divine foresight. Wena uthi uNkulunkulu, umehluko phakathi kwethu noNkulunkulu, thina sazokwenzakalayo bese sigcina lapha. uNkulunkulu wazokwenzeka, wazokwenzakalayo, wazokuzokwenzeka. Wazi ngobunkulu ngamandla obuNkulunkulu bakhe, by his supernatural knowledge. He had divine foresight to know what is unknown by the ordinary people. He even knew the coin in the fish's mouth in the sea. Nekhumbule thumu Peter na kufuneka imali yentela wara. Peter uthatha udobo uqonde olwandle, udobe ma inhlanze yophuma uyothola ukuthi kunemali emqaleni wayo. Thatha imali uhamba usithelele. Wasi lokho ukuthi leyo nhlanzi izoba nemali. So wasi konke ngoba ngumnini mandla onke, uqonda kuphelele, ukukhanya kuphelele kusegameni lika Jesu. Number 2,
He entered the city sitting on a donkey, a beast of burden. He was the meek one who came to serve rather than to be served. Oh, inkosi emangalisayo balinda inkosi lapha a warrior, balinda umuntu uzothi mayengena bona kade asangena yangena into yakwabo bamhashe bambonge lengakithi nje uyabonga umuntu ofikayo eyinkosi. But this one wangena ehleze etholeni lembongolo, isilwane esiboshelwayo esimele ukuthwala imithwalo ngoba sinomthwaleli wemithwalo yethu bazalwane. There's no need whatsoever ukuthi mawusengumzalwane uthi ucindezelekile uthwele inkosi yami nomthandazo uthandazayo ungaphansi komthwalo ngoba ikhona eyasithwalela yasinqobela onke amacala ethu. Wangena esihlezi phezu kwembongolo isilwane esiboshelwayo esilungele ukuthwala. He was the meek one who came to serve rather than to be served. Owayezokhonza esikhundleni sokukhonzwa. Inkosi emangalisayo, inkosi ethi inkosi esikhundleni sokuthi abalandeli bayo okanye abantu abangaphansi kwayo bakwazi ukuthi bakwazi ukuthi balokhu ke bayikhonze kodwa kube yiyona eyikhonzayo. Alibonge igama lenkosi. He entered the city as a humble or gentle king on a donkey. Kuza nje inkosi a humble king. Lo muntu manje uzobona ukuthi uyahluka manje ukungena kwale nkosi. A humble or a gentle king. Inkosi engena uthwele kuzimalanga ngoba le yethi inqoba ngehumbleness. Umbona ngani umzalwane, umbona ngentobeko, umbona ngokukhuluma, umbona ngokwenza ukuthi hawu hayi ingenile ingonyama yomndeni kaJuda. Umanqoba ngeswi, umanqoba ngoba uNkulunkulu ubucashile obufihlakele emehlweni abantu. Alibonge igama lika Jesu. Asibuyeleni ke encwadini yethu. Bayibhele ke lithi mase bezofika ngaseJerusalema uJesu wathuma abafundi bakhe ababili. Qhubekani niye emzini nothi mase ngeneni kwayo nithole ithole lembongolo okanye nithole imbongolo iboshiwe netholelayo nizithukulule. Uma kukhona onibuzayo nithi inkosi uyazidinga. Yilokho nje sikushoyo abantu abasha. Njengoba sikhuluma nje, we are untying the rope that tied you. Ngoba uma umuntu eboshiwe boshelwe kuleyo nto, abantu abasha baboshiwe. Baboshelwe ezintweni zabo zobusha, baboshwe emimoyeni yalesi sikhathi yaleliswe. Baboshiwe osikuthunyiwe thina ukuba sizoba qhaqa izibopho ngoba njengoba eboshiwe nje he or she can't do anything. Ngeke enze lutho until azakhululwe kulesi sibopho. Ulapha kulesi sibopho umuntu oboshiwe akanakwenza lutho. Kodwa maye sekhululiwe yabona lona lezi ezikhululwayo nizilethe lapha nithi konibuzayo inkosi yalidinga. Idingelani inkosi? Idingela ukuba izozigibela ingene ngazo eJerusalem. Yini indaba manje yahlala phezulu kwale mbongolo? Le mbongolo kaJesu 1 izoswa yena, 2 izothotsha loba kuhlezi inkosi phezukwayo. Bonke laba bantu bathi hosana kweliphezulu uyabona bagumula ingubo zabo bayembesa imbongolo ubuJesu ahlale phezu kwengubo. Abanye bazendlala phansi lapho ezohamba khona le mbongolo. Abanye badlala amahlamvu ezihlahla kwamenyezwa kwabanedidikitho hosana kweliphezulu. Ubusisiwe saye egameni lenkosi. Uyabona le mbongolo manje iyadunyiswa. Le mbongolo manje isihamba la kwendlela ekhona. Le mbongolo manje yembeswe impahla zabantu. Le mbongolo adiboshiwe ithotobele lapha esihlahleni inganakwazi ukwenza lutho ngoba iningi eboshiwe nakhona la konke le area ingeboshiwe ehlezi khona. Abanye basejele njengoba ngikhuluma, abanye bafuna amaphoyisa, abanye basendaweni okuphuzwa kuzo, abanye bayilokhu, abanye bayilokhu. Baboshiwe ngeke bayendawo until kuze kufike uzokhulula intambo, bakwazi ukukhulula bahanjiswe bahandove enkosini. Ibafunelani inkosi?
ibafunela ukuba gibela ubihambe ngabo njoba ngishumayela nje uhamba ngami. He is on the mission. He was on his mission. There is a mission to be fulfilled. Ngathi uyagibela mayikagibela kubese kuba lokhu ke kwakhe kufezeka esephe kwembongolo ba ngenkathi esegibela imbongolo izoswalwa igibela. Imbongolo izohamba la abantu abeyishaya izandla nje bethi amen amen. And by the way basho kulogibele abasho kule mbongolo. Le mbongolo mawuyisusa la uyisa lapha edlelweni uyisa lapha iyoma lapha ihlahleni uyikhunge uyibeke lapha iyohlala khona lapha inethe khona lapha ilale khona lapha akekho futhi oyinaka akekho yothi hosana ubusisiwe sayi egameni lenkosi kodwa kuthiwa hosana kweliphezulu ubusisiwe sayi egameni lenkosi. Usho inkosi mayiphezulu igibele kule mbongolo. Idingelwane le mbongolo ikhululelwane nayo. Inkosi iyazidinga ube igibele kuzo ukuba zibe ngabantu bazikwazi ukungena nazo zihambe ingene emahholo amakhulu ongena khona amakhosi. Zihambe zingene kuma cities zihambe zendlalelwe lapha endleleni ihambe inyathele ingubo zabantu ihambe endlalelwe amahlamvu. Ibusiswa yini inenza le mbongolo ipromoteke hlala kwenkosi phezukwayo. Umthandazo wethu bantu abasha uthi gibela Nkosi Jesu. Akhona ingoma ehlatshelwa abantu abasha bangaleza ikhathi ngama 80s ababethi ride on King Jesus, no one can hinder you. Ride on King Jesus. Umthandazo wethu uthi gibela Nkosi Jesu. Ngoba once wagibela le mbongolo iyohamba endleleni eyimisele. Le mbongolo iyohalaliswa. Le mbongolo iyongena ngisho ehholo phakathi. Makuthiwa hosana kweliphezulu. Once uJesu wehla bayixosha abantu bayisuse ngeke zingene ngisho egedeni yoyale ehlahleni kude. But once uJesu wagibela imbongolo ingena phakathi. Ingena phakathi bayitusa abantu bayihalalisa abantu ngicabanga ukuthi babeyipolisha ngoba uyabona mase begumula ingubo zabo bembese ukuze inkosi ihlale phezulu. Iyayidinga inkosi sosho lokho kombi kobopha abantu abasha bethu. Iyandinga inkosi sigumula izibopho ezinibophile ukuba sin hand over enkosini ukuba inkosi igibele phezulu. Once inkosi yagibela phezulu iyama yonke imikhuba yobumnyama kodwa imbongolo izawuhamba endleleni bonke abantu ekukhanyeni. Walk in the light of God, walk in the light, walk with him. Izohamba ishayelwe izandla kuzobe kuhalaliswa kudunyiswa iyongena emahholo amakhulu eJerusalem. Inkosi ihlezi phezulu bebuza abanye bethi ubani lo? Bathi umprofeti uJesu waseNazaretha, umprofeti uJesu ovele eGalile. Imbongolo le nayo thola ukutuswa udumo lithola ngenxa yalo hlephe kwayo. Gibela Nkosi Jesu pheko lusha lwethu. Gibele intombini, gibele insizweni. Once insizwa yagitshelwa, once intombi yagitshelwa, phelile ukuhlupheka kwethu. Kodwa sesiyohalalisa, sesiyombonga uThixo, simbonge ngale nsizwa, ngale ntombi egitshelwe. Intombi yagitshelwa yaphela ubugqila. Kodwa kuvela inkululeko, kuvela ukuhalalisa. Mali kubonga igama lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Lo mthandazo wethu esiwufaka kini emafonini enu kuma television enu. Sithi uNkulunkulu makanibusise. UJesu wathi mayese approach iJerusalem wathuma abafundi bakhe ababili wathi ngizawuhamba ngifumane emsini ngene emsini esangweni khona imbongolo eboshiwe. Awu iboshiwe Nkosi yami. Intambo ayina kuyandawo. Hlezi abanye bahlupheka baqhilazekile abaya kuyandawo until qhaqha intambo. Sibe sesiyayithatha imbongolo siyibuyisa kuJesu kubagibele phezulu kwazo zihambe ziye eJerusalem ihalaliswa ngokuhlala phezu kwazo. Mayikahlala phezu kwazo izimbongolo ziyashintsha kuba umbongolo kodwa bazilwane ebusiwe kuba zilwane noma ifanekisa ukuthwala imithwalo ngoba uyathwala imithwalo yethu. Malibonge igama lenkosi. Makanibusise uNkulunkulu bathandekayo. Ngicela basithandaze sibonge nasekushoneni kwelanga udumo luye enkosini. Baba ongcwele siyabonga Nkosi, siyabonga msindisi wethu, siyabonga dwala lempilo yethu. Thatha izibongo, thatha udumo lungo lwakho,
inhliziyo yethu isho njalo ithi udumo malibuyele kuwe lithi mnqobi wena wasithwalela ububi bethu wena wasikhulula waqhaqha intambo zombi ayisicindezele phansi kweflobo omnyama nasethunzini lokufa wahlala phezu kwempilo yethu njengophilayo manje sesibheke ekhaya we are marching to heaven. My God, siyabonga Nkosi, siyabonga Somandla, udumo lonke malusekuwe. Yenze njalo Nkosi, wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen. God bless you.